Sanibona ney'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inkeza. Lami igama ngimfezela ukuthi ungakhumala ubathila sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela nje ukuthi uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like, kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uy'ngane zakwethu, ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, umatanisa ungqongqoshe wamaphoyisa umisi umnumzane Senzo Mchunu nezitolo zokuphazamisa uphenyo lokufa komuntu. UMkhwanazi usola uMchunu ngokuba-ke ingxenye yokuphazanyiswa kophenyo lophiko oluqapha ukusebenza kwamaphoyisa i-IPD eyiphenya ngokubulala kumuntu kwasola ukuthi ubulele abaqaphi ngesikhathi senguNdunankulu KwaZulu-Natal. UMkhwanazi wenze lezi zitolo ngesikhathi ethola ufakazi phambi kwekomiti lasephalamende selikhethile izolo. UMkhwanazi uthe lolu phenyo lwaphenya ngendlela engaqondakala emva komhlangano wabanjela emzini kaMchunu osempangeni. Ngokusho kaMkhwanazi, kulo mhlangano kwakukhona wayephethe i-IPD ngaleso sikhathi umnumzane Robert McBride kanye noSanda okubusa esikhundleni ukuba i-Chief of Staff ehhovisi likaMchunu umnumzane Cedric Nkabinde. Ngaleso sikhathi uNkabinde wayengumphenyi kwi-IPD. UMkhwanazi uthe ngesikhathi kunomhlangano omkhulu uMchunu wayengakabi ungqongqoshe wamaphoyisa, uNkabinde wamtshela ukuthi bagibela ibhanoyi baye emzini kaMchunu, amtshela ukuthi baphenye icala lokubulawa komuntu lapho uMchunu wayesola khona ngokuphazamisa uphenyo. UMkhwanazi uthe kusewusala uphenya-ke lolu daba lolukho ubatshela khona kuyinto engaxoxelwa uNkabinde. Emva kwalokho kukhona elinye iphoyisa lamxoxela into efanayo, ilapho abona khona ukuthi iqiniso le ndaba. Uchaza ukuthi akaliqeda uphenyo lwakhe. UMkhwanazi emva kokuba uMchunu aqoka ukuba-ke bongqongqoshe wamaphoyisa, uNkabinde waqoka ukuba yi-Chief of Staff. UMkhwanazi uthe uNkabinde wakwamhlanganisa noMchunu. Ngaleso sikhathi uMchunu wayengqongqoshe wazamanzi, ayikho into etheni bayixoxa. uMchunu wathi nje befuna ukuzethula uyena. Kuqale-ke kuba ubuhexohexo ukulalela kobufakazi kusuka umsindo kwabambezeleka ukulalela kobufakazi ngesikhathi kubanga isitatimende esilethwe nguMkhwanazi. Umholi we-FFF umnumzane Julius Malema ukhala ngokuthi uMkhwanazi akazange alethe isitatimende esiqondiswe ikomiti. uMalema uthe isitatimende abasitholile leso uMkhwanazi esethula phambi kwekhomishini eholwa ijaji uMbuseni Madlanga naye ephenye izitolo ezifanayo. Lapho kubhala ukuthi isitatimende sithathiselwe, lokhu kusho ukuthi-ke bakhosele ngaphansi kwekhomishini. Kaningi kusho ukuthi bona bayikomiti elizimele, abekho ngaphansi kwekhomishini. Ikhomishini yaqokwa ngumengameli kanti ikomiti laqokwa iphalamende. uMkhwanazi kufanele enze isitatimende esiqondiswe ekomitini. Ohola ufakazi ekomitini Advocate Norman Arendse uthe ikhomishini yona yakwazi ukukhuluma noMkhwanazi kuqala. U-Arendse uthe kwaba nesivumelwano sokuthi amanye amadokodo bazowathola kukhomishini. Nokho amalungu ekomiti awafunanga nokuyizincazela ka-Arendse. Kwaze kwaba khona nabaphakamisa ukuthi-ke u-Arendse asuswe esikhundleni. Amalungu ekomiti avale ngesikhathi esingaphezulu kwamahora amathathu ebanga lolu daba. Abahola abafakazi bagcine bayelela ukuba baqale phansi bathathe isitatimende sikaMkhwanazi. uMkhwanazi uthe uzoqhubeka nokwethula ubufakazi namhlanje.